ngibela ke namhlanje ke size ngodaba ke lokuzokhuluma ngenkinga ebhekene nomntwana wesikole la khona ke anentshisekelo ukuthi aqhubeke afeze izifundo zakhe kodwa ke sengathi sekuba khona ingqinamba. Siyazi ukuthi kulenyanga sikho njengoba ku January liningi isasasa la back to school la khona izingane zibele khona ezikoleni nabazali behlabe inyoko befunela izingane zabo ikhala kanye nemfundaze ngokunjalo no NSFAS. So ke kuningi nokugebengu obube khona ezweni kubantu ke abathatha information yabantu bayisebenzise ngezindlela zabo. Namhlanje kumntwana esize naye ke namhlanje la naye unenkinga yokuthi ngathi kunemininingwane yakhe yasetshenziswa umuntu thizeni wayefika esikoleni sabo engathi khona ebasiza ngakho but ke sezithola umntwana engathi kuthiwa ke usethola uNSFAS kodwa engazange awuthole. Lokhu kosekumnike inkinga yokuthi ke akwazi ukuthi ke aqhubeka abhalise esikoleni. Kodwa ke ukhona umntwana uzosikhulumela yena. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Kunjani ma? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila. Ubani igama? Igama nguSando Swami Gispo. Kephi? Hlala efika eMtuba. eMtuba. Yebo. Ufike nini la eThekwini? Ngifike ekseni. Ngisuke eMtuba ngemoto ka7 yokuqala. Ngisuke ephuma eThekwini. Bathe ekhaya uyapi? Hamba uyephi? Wathe ngize ngiya kwaThuleleni bathi ngizofica ubaba uMkhonazi ngizohamba ngiphelezela umncane uhlala khona ngala eThekwini. Okay. So ke ngizamela ukutshela nabantu ukuthi bazi ukuthi ke ukuthina sikeshaya asisakwazi ukuthi siphume ngendlela sifisa ngayo kuya kubantu ngaphandle abadinga usizo lethu kwaThuleleni. Ngenxa ukuthi ke into yokuhamba iyashaya asinayo. This is why ukuthi umuntu osidingayo kuye kuphoqa ukuthi ke kubo yena osuka lapha ekhona eze la esikhona thina singaphaka eThekwini. Nawe ke njengoba nje usho ukuthi ugibele ekseni uyizele wena nakaThuleleni indlela behlele ngayo bakunikela abazali imali bakugibeza. Kwenzakalani sicela uthathe nosibeke kuyona yonke into office ukuthi usazise ngayo nokhala ngayo. Yebo. So shooting ngo2024 bengenza umatric eMasponsane High School. So ngufundile umatric unyaka wonke maqala izinto lezi zokuapply angaze ngize ngiqalele ngiapply ngenxa ukuthi bengingakwazi futhi nefoni benginganayo because ekhaya bakholelwa ukuthi masisafunda isikole amafoni akumelanga sibe nawo siwathola masiqeda isikole. So kuye kwafika uthisha ncanthi bengabo August uthisha lo obejwayele ukufika ncanthi befika umuntu ozowenza ama practicals meyafika esikoleni. Kodwa ngesikhathi sefika sekuzophela unyaka wafika umuntu ozoba yivolunteer wayezofundisa nje because wayinikiwe isifundo sesemaths kwa grade 9 kanye ne life sciences ka grade 11 wayebafundisa life science. So uthisha waba umuntu ozolekelela abafundi ngezinto zokuapply. Wayebakhokhisa ke imali abanye babo. So mina since ifoni ngangingenayo ngase ngiqalile ngiwenzile ama applications akwasiye ngiwenzise omunye ubhuti kune group esi attendayo lapha eyaqala uMiso wayesifundisa grade 7. So kunama mentor akhona kuleyo group. Omunye wama mentor akhona lo ubhuti lo uKhwambe wayesizile ngama application akwa-CEO. So ngase ngibonelela ukuthi uCEO isikhathi esiningi awuthathani. So ngacabanga ukuthi kumele ngiapply kuma-varsity external of KZN. Ngacela lo thisha ke lo esikoleni ngamchazela ukuthi ifoni anginayo ezinye izinto angeke ngize ngikwazi ukuthi ngizenze. Vele ifoni mangingenayo ne-email angakabi nayo. Because engeke i-email engangiyicreateile ngayi-edda mhlawumbe efonini yasiswami omdala noma kamama. So uthisha ngamcela ukuthi if ukuthi uzokhona ngicela ukuthi angicreatele yena i-email ngegama lami ngayo yonke into then ngamnika ama details ami wonke for ukuthi angiapplyele. Wa-apply kuma-varsities amaningi ama-University of Northwest, i-Cape Peninsula namanye anginayo sure ukuthi ngisakhumbula kahle. So i-offer ngayithola kwi-University i-Cape Peninsula University of Technology for ukuyofunda i-diploma in agriculture. So uthisha lo ngo-January before once a week before kuphume ama results ifoni ngayithengelwa ekhaya ngayithengelwa umamncane wami ifoni. So uthisha ngayithola number yakhe ngambhale ngamcela ukuthi sithi ifoni senginayo ngisacela ngisendele wonke ama details ami ukuthi ngikwazi ukungena kwizinto zami zesikole ngikwazi ukuyicheckela. Waba umuntu olokhu ebalabala and I think wayelokho enginikeza ama details are wrong nama password are wrong. Ngoba i-email wanginikeza ngicreatela yona i-email angicreatela yona kwezinye ezinye izinto especially izinto zaka NSFAS ngoba nangango-apply lo yena ngisebenzisa leyo email leyo nalokho kwesikole wase-CPUT ngisebenzisa i-email le ngayicreatela yena. So
mangithola i-offer wangibhalela ku WhatsApp wangitshela ukuthi kukhona i-offer engitholile yokufunda i-diploma in agriculture eCape Peninsula. Ngambuza ukuthi iqiniso kangakanani, wangikhombisa iproof, waba umuntu ose-acceptile i-offer, wangiregistela futhi fast. Okay. So, ngabika ke ekhaya ukuthi sekunesimo esikanjalo ukuthi ngithole i-offer e-CPUT. So since okay, ekhaya akho umuntu osebenzayo, bonke abantu engihlala nabo nje bayihlalela ekhaya. Cape Peninsula ise Cape Town, ukude. Ugogo wayezama ke imizamo yokuthi ayithole imali yokuthi ngihambe. Since nendaba ye-rest kwangakabi into eyayisicacile kahle. Ugogo kwakumele ukuthi athole imali yokuthi ngihambe ngifike esikoleni, ngikwazi ukuthi if ukuthi ivele kukude ngikwazi ukuthi ngihambe ngibuye. I-rest if ukuthi angitholi ngikwazi ukuthi ngithole indawo yokuhlala no-NSFAS futhi since ungakaphumi ngibe nemali yokuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphilise ngithole nento yokudla. So ugogo wabuye wathi yena angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiye esikoleni, kukude, imali ayikho, indaba ye-rest ayicacile. So wase kube leso simo esikanjalo ukuthi angikwazi ukuya esikoleni. So uthisha ngamcela ukuthi ngoba bese-registile ngikwakusayela ukuthi angadi-register, ngamcela ukuthi ngicela ngidi-register, wavuma. Emva kwesikhashana ngiyabona ngilokhu ngithola ngoba le email wayengicreate leyo ngagcina sengi-edile efonini kasisi wami, angiqala nga-eda la kweyami, ngayi-eda efonini kasisi wami. Ngiyabona lokho yangitshela ukuthi kukhona ama-email awatholayo from i-CPUT. Ngivela njengomfundi wase-CPUT, uthisha akaze di-register, ngiphinde ngimcele futhi, thisha ngicela ukuthi ungidiregister ngoba ama-details ami awunginikeza, angikwazi ukungena kwi-student portal yami yase-CPUT, cela ungidiregister. Avuma athi uzodiregister. Kanti kwangingabo kodwa kwakuzoba i-second semester yaseMavarsity. Wangisendela nje i-VN ende ngale ndlela ukuthi yayi 9 minutes nama seconds. Achaza ukuthi uthola i-call from i-CPUT ngoba yena wayevela as i-next of kin yami, uthisha lo wayevela as i-next of kin yami. So wathola i-call from i-CPUT, babuza ukuthi nge-second semester ngizokwazi ukuthi ngize esikoleni ukuze bangangidiregister, if ngeke ngize ngikwazi bazongidiregister. Bambuza nokuthi isiphi izathu sokuthi ngingabanga bikho esikoleni semester yokuqala, uthi wabachazela-ke izathu lesi semali. Wase inkinga yalikhohlwa negama lomuntu akhuluma naye, ncanthi wathi kodwa wakuthelezi umuntu athi wakhuluma naye from i-faculty yakwa-agriculture lapha e-CPUT la engangithathwe khona. Wathi yena ucela ukuthi ngoJanuwari lo wango-2026 makuqala ibhizi le yokuvula kwey'kole nama-registration ngigibele ngiye e-CPUT. If kuwukuthi imali yokugibela futhi ngizobe ngingakabi nayo, ngifonele khona e-CPUT, ngifonele yona le namba bamfonele ngayo, ngisho ukuthi imali yokuhamba nginayo bazonginikeza bona ngize esikoleni. Kwaba into exakayo, kodwa futhi indlela ayibeka ngayo yena wayibeka ngendlela ezwakalayo, kwangathi siyayizwa. Ngabo-August siphinde futhi wafika wathi kanjena kumele ngibe ne-bank account, ikhadi le i-personal account yami nje yasebhenki ngangingakabi nayo ngaleso sikhathi, kodwa wathi kumele ukuthi ngibe ne-account ngoba u-NSFAS wami usuqalile uyakhokha, just usabhreke esikoleni since ama-banking details ami ngingakaze ngize ngiwahambise, kumele ngicreate i-account ngibasendele esikoleni u-NSFAS wami bangifakele. Ekhaya babe nayo lo mbuzo loyo, kanjani ngingafundi, waye kumele ngidle imali kahulumeni ngingafundi tontontontonton. Asuke ayichaze-ke athi imali i-account le engizoyivula ayona i-account engizokhona ukuyi-access, ayekho ozokhona ukuyi-access kuphela bazokwazi ukuthi kuzongena u-NSFAS wami kuyo, uhlale ulinde u-2026. Okay fine, afike ekhaya angithathe mina nosisi wami, wangithatha phambi kwabazali, phambi kwagogo, komalume, komama bonke. Wafika nje ngemoto wangithatha nosisi wami sahamba sayovula i-account yase-FNB. Leyo account angikhona ukuyi-access. Wathi leyo account ibhale u-0 debit, la ikhadi lakhona phezulu likhona ikhadi lakhona lapho. But eyakhe i-account kodwa awukwazi ukuyi-accessa futhi? Yebo, angikwazi. Yebo. I-access over? Akaze lize lisebenze lela khadi kuze kube imali alisebenzi nje futhi ayikho imali sekuyangena kulo. Okay. Yebo. So ngalelo langa wahamba necopy yami i-ID. Yayi-certifyiwe and yayisi-expireile ngoba ngaqale nganqaba ukumnika vele ngoba yayi-expire. Wangiconvince yena wathi
isi expire after inyanga ezu6 hayi ezu3 wayithatha wahamba nayo. After lapho ngo-August kwangena ama-email athi une-payment from ufundi via i-Discovery Bank engena kunemali engiyitholayo mina from ufundi ewu-23,000 ngo-August. Imali yokuqala leyo ayithola ngo-August. So masimfonela siyambuza kunama-email kanje wenzakalani, athi yena ucela ukuvala uzobuya kithi manje, akabange sabuya kithi. And masingena siwacinga ama-email awasekho, siyawacinga kuma-archives awasekho, ku-bin awekho, asedisappearishile nje, it's as if akazeze bekhona kwasekuqaleni. Savuka kusasa sayi police station sathi siyovula i-case, amaphoyisa asithatha sisa le nale i-case yagcina ingavulikanga ngaleso sikhathi. Kwaqhubeka futhi amaphoyisa kephi awaka saqalisa i-police station yaseMtuba ngoba sasisempukunyoni. Bafike bachaza udaba lokuthi since uthisha ngimazele esikoleni eMasibonisane i-case yami ibhilonga be-police station kaMsana, sahamba saya khona police station kaMsana, sayihamba isikhathi eside ngaluthola usizo, sasingaluthola usizo. Okay, so kwaphinde kwavela futhi ama-email sengine bank account mina yakwa Discovery inamagama ami yonke into nje iyimi except for inamba elinke kulo bank account. Inamba lelinke ku bank account eyakhe uthisha, leyo namba iyona namba esayisebenzisa siyovula i-account yase-FNB. Okay, yebo. So ngafonela ke kwa Discovery ngabacela ukuthi ngicela bengisendele ama bank statements nge-email, ngabatshela ukuthi kune case ekanje ngacela usicela befake i-account le under investigation ngoba i-account le angiyazi kodwa futhi ivela ukuthi yami yona. Bayifaka i-account under investigation, nama bank statements bangisendele akhona. Akagcinanga ngokuthola lo 23,000 awuthola ukuqala, wathi waqhubeka wathola i-monthly allowance ka-NSFAS ewu2.5. Yebo. So sahamba masiyovula i-case ngoba ngathi mina if ngoba police station bafike bathi i-case angengikwazi, ngathi mina ngifuna ukuthi aboshwe at the same time akhokhe imali, bathi if ukuthi ngifuna akhokhe imali angekaza aboshwe. Umthetho waseSouth Africa uvuma ukuthi umuntu agejwe kabili. Mayikhokhe imali ngizohamba ngiyofuna i-letter of demand enkantolo, ngibuye bahambe bayomseva ngayo bamnikeze lo 14 days akhokhe lo mali, angekaza aboshwe. If eboshwa imali angekaza ayikhokhe. Mangiye enkantolo bathi angaboshwa nje futhi nemali angayikhokha. Bangibuyele police station bathi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngivule i-case. Okay, masihamba siyomfuna lo thisha lo esikoleni lesi abesekuthi besesedlilanga unyaka lo. Unamanga nje awodwa ke futhi ahleze waqhamba awodwa nje. Uvele nje aphike ngento eyodwa yokuthi yena wangisiza mina ngoba ngangikhala ngithi angi-applyile into izinto ezikanjalo. So amaphoyisa behlale siwatshela ukuthi unamanga. Kwesinye isikhathi afike amaphoyisa afike kuye athi uzoyizela yini police station noma angamfice la athe ukhona mase beyamfonela athi uzoyizela yini police station angafiki. Masihamba na amaphoyisa nesami siyantshela ukuthi into ahlale yisho le unamanga angeke azaze police station. Amanye amaphoyisa sahamba nawo ukugcina kwaMsana avile athi nje asizona izangoma thina ngesize sisho lonto asiphula, asithatha yosibeke ecrossing, ashiya khona ahamba abuyela police station. Kanti nga-August ngesikhathi sanda sinakuthola lento le, uthisha lo ube umuntu obeke ahlale nomalume wami. Umalume wami unabangani abathe ukuba banengana, abantu nje ahlala nabo. Lo thisha lo ubebuye abe nabo ngezinye izikhathi. So umalume wangifonela engekho ekhaya wangitshela ukuthi uyahamba uya kuNgwenya. Waphindwa wangifonela futhi sengitshela ukuthi uNgwenya nginaye la. Ubani uNgwenya? Uye lo thisha lo. Oh, waNgwenya Sibongo. Ubani? Usandile Ngwenya. Ubefundisa kuphi? Bekade eseMasibonisane ngo-2024. Last year ube assistant yasedlilanga. Okay. Yebo. Wakhona uMtuba naye? Yebo, wakhona uMtuba ezampilo. Alright, okay. Yebo. Wangifonela umalume wangitshela ukuthi uNgwenya nginaye la. Uthi nixoxile wena naye. Sikhathi leso akaze ezekhulume lutho nami. And masimfonela akafuni nokusho ukuthi ukusiphi isikole. Akaze ekhulume lutho nami kodwa kumalume uthi ukhulumile. So umalume wathini asambe ndoda siye ekhaya ukuze lento siyikhulume ekhona umnikazi wendaba nawe ukhona. Lento esho sibone ukuthi iqiniso yini.
bafika naye ekhaya wanqaba ukuvula ifoni yakhe la iphethe kuyi-unlock wanqaba. Kanti i-email yami iyavela ukuthi ilinkwe kwifoni kasisi wami kuphela kanye ne-laptop yakhe uthisha lo. So sayiblock from laptop yakhe akasakhona ukuyi-access, sayishintsha ne-password. Wanqaba uku-unlock ifoni, wathini kumalume, wathi umalume sho le phone phela ngeke uze uhambe nayo ngoba uyanqaba ukuyi-unlock. Wanqaba ukuyi-unlock ifoni, wathini, wathi shuthi umalume akahambe nayo kodwa yena nyakaza ayivula ifoni yakhe. Wangayi kuyolivula icala e-police station lokuthi uphucwe ifoni. Kodwa njengamanje amaphoyisa manje ifoni isikuyena futhi ngoba sake sakuye namaphoyisa wafika wavala naludaba lwefoni le, wathi yena lama transactions lawo avela ukuthi after ifoni isingakithi. Kanti ifoni yathi mayifika ekhaya ifoni yakhe ayingana battery yacisha wayiyeka umalume. Shuthi yena wenza isimo sakho ngoba after lapho masiye police station mayifonelwa inamba yakhe le ebikuyile ifoni yadise ekhaya ibingena kodwa yena uthi ifoni ayikho kuye. Okay sis. Selilonke nje wena uthola imali kaNSFAS. But ayifiki imali kuwena. Cha. Kukhona umuntu oyithola imali yakho kaNSFAS. Wena ufuna uhlele ekhaya. Yebo, ngihleli ekhaya. Kodwa igama lakho ilona elithatha elimukela imali yabakho kubentela. Yebo. Idliwa ubani imali ingena kubani? Ingena kuye lo thisha lo. Nginayo mina iproof yokuthi ngena kuye. Ngina transactions asebhenki lapha ama bank statement enginawo. Ayavela. Inamba yakhe iyayithenga inamba yakhe lapha iyavela ethenga i-airtime. Inamba yakhe la isebenzisayo ongathi mawumfonela kuyo manje futhi ingene ayibambe futhi yena. Okay. Yebo. So umnyango wezemfundo kuyona yonke lento ukusiza ngani? Bengazi uyabona bengazi ngize ngixhumane nabo, especially aba NSFAS inamba zabo nje ayisebenzi. Abaka education. Aba education bengazi. Phela ngibuza ngoba phela ngithi lo muntu unithole nina emagcekeni esikole. Yebo. Ni under i-department ezinabafundi. Yebo. Akazange ajombo uthango noma isango. Yebo. Ayethola sekuma premises esikole. Yebo. Umukelwe isikole ngokwe services ebekufuneka azoyirenda esikoleni. Yebo. But wesefika enzani enza i-criminality of fraudulent ngande kuma student. Yebo. Mhlawumbe asazi noma wena wedwa yini noma mhlawumbe khona nabanye bakho. Yes yebo. So ngibuza kulokho ukuthi ke i-department isiya reportelwa ngoba phela uma ukuthi umuntu ohambela izikole inkinga esikoleni emasibonsane amaphoyisa ngazi noma asebafonele ka-20 yini bayamphika bathakazele khona umuntu ekuthiwa ungwenya esikoleni. Yebo bayamphika bafonela ngisho uprincipal wamphika noma bize elinye igama alikho elinye igama vele bewuthisha ungwenya esikoleni bayamazi futhi ukuthi usandile bayamphika ngazi noma baprotect igama lesikole sabo noma benza njani kodwa bayamphika. Nanso ke inkinga ke lapha khona manje yabo. Yebo. Ngoba ekuphikeni kwabo if kuthiwa kuyenziwa uphenyo kuyatholakala ukuthi ngempela ube khona esikoleni. Yebo. Sebeyifaka ecaleni ebelingabathinti bona etsacha ngithebo. Yebo. But if usukwazi ukuthi uphike into uyazi unqabe shuthi nawe unjani also defeated the hands of justice because usuvikela isigebengu manje yebo. Yebo. Unless if ngempela wayengekho esikoleni noma mhlawumbe njengoba ngithi mhlawumbe ubiza abafundi ebeninabo esikoleni banga confirm ukuthi lo thisha ube khona ogcina isikole infundisa. Ba confirm bayazi bonke nje futhi. Ngokucabanga kwakhe isiphi izathu sokuthi abangaze bamphika esikoleni? Angazi mhlawumbe bamphikisa ukuthi ubengasi uthisha kakhona permanent. Kulungile lokho ngisaka understand lokho kubona but ke angithi kukhona iservice njengoba de ngisho ukuthi akajombanga ngothango khona iservice isikole esasiyidinga mhlawumbe ke ukuthi akangene ngaphakathi ebafundini bamnike i-access. Bayazi nothisha bakhona esikoleni ukuthi besiza abafundi ngama applications. Bayazi. Pho ke manje ilokho ukuthi bazophikela nobani ophika uthisha omkhulu? Uthisha omkhulu wafonelwa wathakaze bekhona umuntu ethi uthisha ungwenya esikoleni. Angisazi ukuthi ukhona futhi nomuntu ngeke ngisakhumbula ukuthi uthisha ubalo abamfonela futhi naye wathi akekho umuntu ekuthiwa ungwenya esikoleni. Ngaze ngasho ngathi akasekho manje usiseyidlilanga kodwa mina ngimazile esikoleni ungi-applyele uthisha waseMasiponsana. Bathakazile bekhona. Ngenihlangana edrobheni?
hayi angaze ngahlangana naye mina umuntu wakwahlangana naye umalume nje uthi wahlangana naye wambalekela ngoba wayehamba ngemoto. Okay. Manje ama-plans akho athini to pursue i-future yakho? Mina kahle into lo baba lo thisha lo ngiyafuna mina ukuthi ongenani abe exposed noma angene ejele. Then mina ngisifunela nje kusami ukuya esikoleni. Inkinga nendaba zamabhasari angiboni ukuthi ikhona nje into ekuthiwa ibhasari engiyaziyo mina ukuthi applyela kanjani mapha amabhasari akhona yabona izinto ezikanjalo. Kodwa ifu ukuthi leka NSFAS ayilungi ngoba vele ibonakala ngento esazothatha isikhathi eside. Kanti unyaka wesibili lo makuthi ngiyaqhubeka ngiyahlala ekhaya ngisengizohlala angikhoni mina ngifuna nje ukuya esikoleni. Imali obuyithola ngithi iphuma kephi? Ephuma igama lakho, ephuma ngeNSFAS? Yebo. Via ufundi. Yini ufundi? Angazi nami ukuthi ngawuchaza kanjani ufundi. Sichazele phela sesibadala thina. Yini ufundi? Angazi. Okay. All right. Shoot wena from the record of NSFAS uyaphirisha wena igama lakho ukuthi NSFAS uthi uyawuthola. Yebo. Kodwa ungafundi uhlele ekhaya. Yebo. Manje ngoba senyakwazi ukungena kwi-profile yami i-portal yase CPUT ngabo November, October, September kanje. Institution le bengikweleta u14,400 nemali manje seku2,300 imali sengikweleta institution. Bathi ukweleta imali ngoba wenzeni? Angathi manje ngivela njengomfundi ngicabanga ukuthi imali imali ye-registration le angazi. I'm not sure. Yabona bangikubuza ukuthi nje wenzana ama-plan akho this year. Igama lakho liyonakala. Yabo. Udla imali yethu wentela ngegama lakho. Yabo. Yabona nje kungathi ngibiza nje umkhwanazi neveni azoma la. What how? Kuneyingane efuna ngabe sithola imali. Nina nithatha imali ninika isigebengu lapha. Angazi ngisithathe. Wena phela. Yabona nje into ebhlungu ngale case. Yeah. You gave your consent angithi yabo kuyena. Because you offer him angithi yabo ama details akho. Yeah. Wanika wena ama details. Yes, kuzodilwa naye vele because icriminal uyenzile. Ngisho ngathi uyanqaba nefone but on record izokwazi ukuthi yabo yonke information izovela. Yeah. Sinandaba nefone yakhe angithi yabo but ke kukhona lapha ngekakwazi ukunqaba khona nefone yakhe emasidingakala. Ezokwazi ukuthi with or without ifone yakhe bakhona bazokwazi ukungena ku system but pretty yonke into. But ke ikhona ukuthi phela wena umnikeza information yakho. Wayitwist yake ngendlela ayitwist ngayo yena ngithi yabo but ke unawo umncane ungazi angithi umntwana. Yeah. Yabo. I-concern lento bangisho ukuthi i-concern wayinikezwa wena because uzothwa akufosanga. But ke ongeke kushintsha ubugebengu ngabenzile yena ngithi yabo. Because ubugebengu benzile. Ukuthatha ama details akho enze lokho akwenza hence njengoba nisho ukuthi ubufakazi bokhona ngikhulumile noma mncane wakho noma mncane wakho ngikhuluma naye lo bengibikela because ngamtshela naye ngathi mama sengiyasizwa istory but kunezinto engayitholi engiyibuka zizikhinzi engifisa ukuthi ngizithole izinto ezitangible ezi-evidence and proof ekhombisa ama-record yabo. Wahlehlaya kuma wakhe ngithi yabo wabuya ke esebuya sezikhona zonke lezi zinto ngithi yabo but ngingafuni ukuthi ngidisclose asingadisclose la ngithi yabo because naye asifuni ukuthi azi ukuthi what evidence aseniphethe. Yabo. Lokho okwamaphoyisa aqashelwe uhulumeni ukuthi asebenze ngempela ngithi yabo not laba ngakini umuntu bangafuni ukusebenza. Yabo. Thina sizoku semaphoyiseni lawa azi ukuthi i-uniform ayigqokela ukuthini. Nathatha isifungo ne-oath ukuthi uma yengena kuhulumeni esiphoyiseni ezoseva isizwe saKwaZulu-Natal neSouth Africa jikelele. Babethatha i-oath ethini.
yabo. Yeah. But ke ungathini ukuqwashisa abanye abafundi abangazi lutho because njengoba nawe uthatha information yakho ungazi ukuthi ucela usizo wena kanti ke ucela umuntu lo ungathini ubaqwashisa ngoba baningi abasazongena lenkinga efana yakho. Especially laba abasayenza umatric abibona abasazoyenza ama-application. Bafethu ngiyacela mina ukuthi noma ngabe nje lo muntu uthisha wasesikoleni sakho ningacela abantu eningabazi benenzela ama-application. Kukhona ama-library ane-internet e-free and kuwa ama-library lapho kunabantu abasiza nawo ngama-application. So advice yami ithi ongcono iya e-library ufike usebenzise internet yakhona ucela umuntu wakhona ukuthi akusize nge-application. Yonke into uzobe kwenzela la efonini yakho noma ngabe uyakwenzela nge-laptop yakhe kodwa yonke into izobe ikhona la efonini yakho uzobe unayo yonke into azobe kwenzela yona uzoba nayo yonke. Leyo kucela abantu ayikho right ngempela ayikho right noma ngabe lo muntu uthisha abantu nje abana nembeza ngoba lo muntu owenze lento kimi uthisha thisha ofundisa abafundi naye futhi owahamba akavelanga nje wabo uthisha ngokuthi ahlale ekhaya kubo avuke ekseni ashiswe ilanga ntamba amalala wabo uthisha ngokuthi ahambe e-university naye ayofunda awuthole wona lo NSFAS adlala ngawo ene lento uyayaza yenzile ukuthi iyingozi kangakanani towards i-future yami. So nanoku apply futhi mina sengibonile bandla akukho nzima nani nizama ukuzenzela noma ngabe isikhathi awunaso ngalolo suku uzoqala wenze okunye okuncane ngosuku olandelayo wenze okunye ngaleyo ndlela futhi leyo ke uyafunda nami indlela engifunde ngayo ukuzenzela izinto kulonyaka. Awasithola sente nje kulona sifaza ahlezi akabe ngithola ngisho time angazi usho cha yazi bila uphuma nawe la mina ngoza lapha na office la labafa lapha ngose office la Mkhwanazi lapha awazi nje ezenginizi usho yes okay no it's fine dadwethu okay officer ke thina sikulekele ngakho njengoba uzasuka ekhaya nje Mtuba weza la ngifisa ukuthi ukuyiphumela emlemeni wakho ufisa usizo njani thina la uthola ngicela mina usizo ngoba ukufunda ngiyathanda ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Bengicela mangabe ikhona indlela yamabhasari eningangisiza ngawo noma eningangeluleka ngawo yabona since leya NSFAS ingakalungiseki noma ke hawo noma ema-college kodwa khona into engicela kakhulu ile yamabhasari. Akhona amabhasari enwazi engangeluleka ngawo ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Ngicela nje ngala ngingayi-entertain kakhulu leyo because ngiyazi izovula omunye umnyango yabo angisazenze nje zabasebenzi yabo so zabafundi yabo ngigcine it was last year or the year before last la khona sasilekela umfundi lo wayenenkinga la e-university wayephasa matric ufuna ka register okunenkinga ngangisenza uhlela lapha nokhozini lethiwa ezweni sakhile but ke ngiyazi noma kunebhizane ku January uma ngase ngithi sizozama ukulento njengalezo ngabe ngivula omunye umnyango nje ngithi yabo ne chaos nje ezoza nabafundi abanehlele emakhaya abaphasile abangazi bazoshona phi no asizenzi lezo ngithi yabo but ke wena kwakho sizokhuluma off record yabo ukuthi mhlambe singaxhumanisa nobani mhlambe ke ungakwazi ukuthi ke bakulekelele but ke the question is isikhala sesikolo usitholile cha angikhona ukuthola isikhala phela ngithi wena ufuna ukuclearisheke leli gama lakho leli if ngizama uku-applya bazongibuza ukuthi akukho yini la engifunda khona if kukhona la engifunda khona kumele ukuthi esikoleni bona la iCPUT la ngivela nje ngifunda khona kumele kube yona ibona abangisiza ngeapplication ema-college mangi-apply ema-college i-application number vele bayikhansele nje emva kweviki bayikhansele. Angithi ke ilokho-ke njengoba bengibuza ukuthi ke ithini i-vision yakho this year ne-future plan but ke ibukeka imfilipi if ingaka-resolveki lento yokuthi wena on record lapha uyavela kule university leyo yes because angithi uvela njengomuntu awumfundi khona
and on record futhi oNSFAS yabo. Ngicabanga ukuthi kuyodinga mhlawumbe ukuthi kuze kuclearisheke lokho because nabo abazi ukuthi kwenziwe fraudulent bona abazi ukuthi nje imali baregister wena nemali bayikhiphela wena. Uma ukuthi saphuma namanje. But ke I'm happy ngoba because wakwazi ukuthi ualert angithi abasebank ukuthi le account abayifake under investigation. Akaze babuse report up until now. Cha. Kodwa after lapho iaccount bathe bayifaka under Iliphi bank? uDiscovery. No kuzofuneka nakhona ke bakwazi ukuthinta because ngiyacabanga ukuthi lokho nakho kuzoba nesisindo on your side ukuthi wa report. Yebo. Isesiphoqa labo nje abangafunanga ukusiza kufanele bakusize bamaphoyisa labo bashoyo bangakile lapha komuntu. Ngoba phela nabo kufuneke konke lokho on record ngabe ngakade kuzongena phezulu kwe. Kodwa i-case yagcina ngivulile kodwa ngayivule kwi-police station yaseMtuba ayiya kwaMsana. Bagcina futhi sebethi i-case yami ibhilonga kwi-police station yaseMtuba ayiya kwaMsana. Angithi wena basebenqasana ngawe? I-case number now? No, it's fine. Bazokwazi ukuthi la kwi-province basitholele ukuthi ithini progress ngale case yakho la. Kukhona okunye? Cha. Sure. So right. Konke bufuna ukuzokubhodla kaThweleni sokubhodlela. Yebo, ngibhodlile. Yebo. Oh. Uthe ufuna ufundela ukulima? Ngifuna nje agriculture yebo. Agriculture branches eziningi yalima yenzani? Ngifuna ukwenza animal science. Oh, okay. Cela phela naba abantu. Cela. Ngoba because bakhona banamaplazi, bakhona abalimi komanje akusiyabo. Ukuthi nje ubuhlele ekhaya but bangabe kuthatha ubuyokwenza ipractical even noma ngekho mhlawumbe ukuthi phela on registered but ke experience it's modern ipaperwork. Cela kunokuthi uhlale ekhaya uhlala unyaka oqala last year uhlala ngithi nalo ngeke uhlale ekhaya. Cela baningabi nabaningabi abantu embaziye abalimi la. Cela ukuthi ucelana. Bengisacela abandla if there is anyone on a plaza abanama companies la include izinto zabo ma animal science. Ngiyacela bandla usizo lokuthi if it happens ukuthi ngingakhona ukuthi ngingene for practical or anything engayenza that has to do with the animal science. Ngiyacela usizo ukuthi bangifake lapha bangangifaka khona noma ukuthi kukhona izinto ezinjengama learnership engingawenza futhi nawo ahlangene ne-animal science ngingawenza futhi nawo makuthi khona izikhala ezi-available for lokho. Okay. Angeke ngisho inamba yakho samncane izwe lisaphephile la kunane Russia la elingamile kahle la eSouth Africa yabo so abakudingayo bayovaya thina Thweleni sesikwazi ukubaxhumanisa ke nabazali bakho. India cishe la ngitshontsha. India nini? Izulu. Ngephi eMtuba? Kodwa. Hoyibo kanjani India manje kutshontsha? Cha livele nje lavula lifike bengiqhamuka ngifike ade ngehla ngiyohayika imoto ebheke endlini kaMama lo bekhuluma nawe. Mangehla la belibheke libheke edrobheni. India lesilisa? Yebo lesilisa. Lihamba ngani? Nje iwindi kancane hamba ngemoto eyiCorolla emhlophe. Lehlisa iwindi kancane la ngilunguza kanje la khomba ukuthi libhekile mase lajika la ngilandela. Ngahamba ngayo malapha ade ngiyohayika khona mina. Lafike la meceleni ngami lokhu lishaya ihoot akavuli newindi akavuli ukuthi ufuna ngene emontweni ngama nje nami ngambuka. Nganyakaza ngasondela komunye ubhuti obehayika naye lapha lasuka la ngilandela. Ngazenza umuntu odlula ku lo bhuti lo lasuka nalo ladlula ngilinda phambili ngasingamala kwaze waqhamuka itaxi laselaji. Enkodibe nje ibridge phaphezulu. Ane bathe kade liqalile lokhu li round lapha yasho ukuthi icina zona ingane encane intombazana. Qoshisa phela bakhaya bakho lapha eMtuba lento yokhaya khali ingozi. Nansi niyazo izoliphephile. No phela sesayikha amatekisi sesogibela itaxi kahle. Nothi uqwashisa abantu abasalokhaya kha lapha. Kephi lapha ngase garage lapha kephi lapha? Nenkodibe bridging lapha ya phezulu yakho. Inkodibe yiphi because yami umuntu bamnazi le after ulento njani after Bhobozi garage. Oh yes ngiyabona phambili lapha. Yebo. Okay. Qwashisa abantu laba bagadi India leba siyazi lokho ukuthi izobuya yini because ibona wena ngithi wasinda wona kuyona. Mhlawumbe namhlanje mhlawumbe khona engenzeka imthola be victim noma phambi kusasa noma kusasa kuyale qwashisa umuntu ubuzwe la.
Bafethu nomantombazane amancane nithanda ukuhayika, nithanda ukugibela iy'moto ey'ngathi ithe ukuthi ney'moto ey'ncane, ningayihayikhi iy'moto ey'ncane. Lapha eNkodi kunekutshukutshu. Bathe izolo kade liqalile lihamba, shuthi licinga amantombazane amancane. Nami lizamile ukuthi lingithathe, kwasho ukuthi ngiwashi mina, alangangithola. Ningawahayikhi. Lihamba ngemoto emhlophe leya moto. Amawindi akhona amnyama, awuboni ngisho. Awuboni lutho. Alivuli futhi lokhu lishaya ifutha nje kuphela. Ngithanda leyo ukuthi athi ngithi kodwa uthisha wakwazi ukuthi athi. No, it's just an awareness. Cha bakhwanazi lapha eMtuba ngiyakhuleka esizweni ngikhuleka nakindaba ezithi inkosi yakithi lapha ukuthi makuthi ngempela ke nezimo ezikanje isizwe sibheke lapha eMtuba singalahlekelwa izingane singalahlekelwa abantu besimame izwe alisekho lihle nangumntwana uyasho ukuthi ke usindile emotweni eyiCorolla injani umbala emhlophe ke ayibona nginamba plate yakhona cha ngibona nani ke abantu baseMtuba besimame nigadani kakhulu ngane zakwethu nani ingane zigadani kakhulu mantombazana semancane ningahambi nigibela imoto ezingaqondi kahle ngoba nalabafunda isikole ngabe khona amantombazana ade hayika nje lapha afunda isikole aphuma enkodiba manje konke lokho nje yabo ukhayika kuyi-risk yabo but siyazi phela ukuthi ke nisuke nani nifuna ukujaga isikhathi but ke kodwa ke ungangena emotweni uwedwa engekho abanye abantu ozogibela nabo for your own safety. Dadewethu siyajabula ukubona mkhaya. Yebo. Ngizomkhaya wakho futhi. Hawu, phathi uyayiphela abantu bakhala abakhwanazi. Yebo. No, asithembe dadewethu ukuthi ke uzolithola usizo. Sibonga nje ukusivakashela la kaThweleni. Suka le eMtuba. Sibongeke, bonga nabazali abakuneze imali lokugibela uze la. Ngawusukhohlwa. Yebo, ngiyabonga gogo, ngiyabonga mama. Ngiyabonga mama Ntombi Magagula. Yeah. Ngiyabonga futhi noMamthandi uMamthandi okuyena omxhumele izingcingo zazi zafika la ekhaya ukuthi ngikwazi ukuthi kuqale izindaba zokuthi ngithole usizo. Yebo. Na siyabonga South Africa nalokudaba lomntwana. Nenkinga i-registration yofuna sifasi nokuthola ke isikhala sokufunda ke osizwakalayo ukuthi mayechaza ukuthi information yakhe ngazothi ke yakhwaxaniswa uthisha thizeni obekade ke efika esikoleni lapho ke ezokwenza ke lokho ayisuke ezokwenza but ke ubhlungu sithisha isikole sesiyamphika nethisha omkhulu yamphika esisho ukuthi ke ayiqaphele izingane baqapheleke nabazali siphinde ke simcele futhi umntwana ke ushilo ukuthi isifiso sakhe ufisa ukufundela ke i-eminal science iyona impela ukuthi makukhona abangaba nesikhala ngenza ukuthi ngoba ingane ihlele ekhaya komanje ngenxa ukuthi isikhala esitholanga kodwa ama record ayo akhona ngale ivela yezomfundi labo abangakwazi ukuthi bamlekelele akwazi ukuqhubeka ke iphupho lakhe leli le-animal science akwazi ukuthi ke afunde although ehlele ekhaya loba ngisho ngithi ngiyacabanga ukuthi ke baye bathi ke i-experience iyona edlula yonke into ngoba khona uyakwazi ukuzenzela kufane paperwork siyacabanga ukuthi njengoba esahlele kanje ekhaya lokho kuyomsiza ukuthi ke going forward uyobe sekwazi mhlawumbe naye uthathola umsebenzi noma azisebenze yena mina ke Mduduzo kaMkhwanazi negama ke lenhlangano ithuleleni kanye neteam yonke sithi siyabonga ke unyaka uqalile ke igeja lephansi kaThweleni siyabonga siyanthanda nisale kahle emakhaya.